Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholodwa labetshise thuluza ngambi nalo ngilifice ensimini nqama uqakile kusazoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedanga bane ngunogwajobhajwa ekhulile kufoka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ngingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni phupha amehla namalaba mthobo ungabonakala amanzi ukuthi aqhamuka kuphi kubonakala lapha ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyawo fokofa ngeke ngize ngizwe ngempatha madoda yabona ke namhlanje ngizokhuluma ke ngento ethinta ipolitiki ngokamoya kodwa ngeze ngeliphezulu kulento engizoyikhuluma namhlanje ngeinto ethinta ipolitiki kodwa ngokamoya kwezinga eliphezulu izomfaka uJulius Malema izomfaka uCyril Ramaphosa izomfaka uJJ Zuma okusho ukuthi mawumlandeli walabantu noma uyitshela ukuthi ipolitiki uyazi kangakanani kumele ubela ukhumbuleke futhi ngisoze mina ngayikhuluma into engayazi ukhumbule futhi angilandi ngokumhabulo wasemhlabeni ngilanda ngokwespirituality sasemazulwini okusho ukuthi mawusahabuliswa wena la ukhona usuke ufakwa umoya ukuthi bambani nako umhabulo ukuthi njengamanje 90 esiphushayo njengamanje nansi language esikhulumayo njengamanje nako umzabalazo esiphushayo nisuke nifaka lo mhabulo mina ngihamba nalo mhabulo wasemazulwini ongachemi kodwa ohlala eqinisweni khumbule mawuhabulisiwe mangabe kuphushwa leyo agenda ephushwayo leyo agenda uyisupporta noma right noma wrong ila ngifike ngihluke khona kuma politicians ingakho mawuza ama politicians agcine ethi ningakhuluma ukuthi esidlangalaleni ngoba kune agenda ephushwayo eyokuthi khona njengamanje icampaign ephushwayo njengamanje comrade ubani siphusha usibani yonke into negative we don't tolerate such thing yabona kanti mina ngikhuluma iqiniso kuyenzeka iqiniso la namhlanje lifavelo uma likufavile iqiniso la namhlanje lami akusho ukuthi nakusasa lizokufavor uma ningasakufavor futhi kusasa so besingezona izitha ngoba ngikhuluma ngeqiniso elifuna wena ngikhuluma iqiniso elimile manje abantu bahlulo ukunderstanda leyo nto leyo even worse abalandeli bepolitiki abalandeli bepolitiki bathanda umholi wabo until bayongena eweni bese bemjikela ngo last minute sebethi wasifaka eweni kanti vele babe ingenele bona eweni so mina nami iqiniso lihambisana ukuthi ungangene eweni ingakho lami iqiniso babili abantu abazol-understand lami bese beyalithanda abantu abaphiwe nangokamoya abantu abajulayo abazol-understand njengoba ngisho ngithi mina uma kuukuthi la ukhona umlandeli kaMalema ngizomthinta uMalema namhlanje futhi into engizoyisho ilezo kwenzeka ngizomthinta futhi uRamaphosa ngizomthinta futhi uJJ Zuma iDA sengajika nje kuyona yabo sengayijika nje ngiyithinte nayo kodwa kweDA kona akuphithizeli kakhulu okweDA okwaDA nje ku-standard kunabantu bayo kunabantu ababalansile futhi kuyona so sengajika nje just ukubalansisa ke labantu abala kwi-top 5 yabo kuphela ukhumbule njalo ngizokhuluma in a national level not in a provincial
level njengamanje. So sengiyazi ukuthi lapho khona emakhaya qondaka ukuthi ubalo okhulumayo. Igama kubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka kuyini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothololoda lamentshise ngisho ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini nqama uxakile kusazushuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangapane ngunogwadobhadwa ikhululo umfoka makhanda khanda yini leyo yindlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana kuphi dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo kopha kubonakala la qhamuka khona amanzi kubonakala lapho uma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo ngoba bafethu angifuna ukuqamba amanga khona abantu abawo-small mind bohlale benyanya yabo khona abantu abawo-small mind and khona abantu abangaphiwe lento yaka spirituality khona abantu engithi mangikhuluma ngibe ngaphezulu kwabo bese beyahluleka ukuyifihla bese bona bezoyibuka ngomqondo osobala oshibhile yilabo abasuke bezonyanya abanye banyanye without understanding the context of everything. So that is why ngithi wena onyanyayo small minded person fuck off bhala ngikufakela baba mawufuna ukwazi kahle nangu sikisi sazoshuba hayi ngizokhuluma ke namhlanje ngeke phela amadoda selidumile emasumpeni sekufuna sikhuluma izinto mase kuyanyakaza because ipolitiki baba ngeke uyikreme ngoba semhlabeni ngeke uyikreme ukuthi ulale kunje uzovuka kusanje ngokwayizolo. Uma ngabe la ukhona mfethu unedatha elincane ungangitatazelisi mina baba ungangitatazelisi into ekumele uyenze enzani wena ungayibuki ivideo manje uma ngabe sengi-uploadile uzobe usuyayibuka we fast forward if you want to unga fast forward mina linda ngi-upload ivideo uzo fast forward ivideo manje khona abafuna ukufast forward mina ukuthi ayishesha cha akuthini sithe iba nalelo data unalo mfethu ngokuthi siyakucabangela ke nawe la ukhona phela you are one of our own so ngeke sikulahle kodwa ke wait until ngi-upload i-videos we fast forward ngendlela ofuna ngayo ngicabanga ukuthi lokho sengikukhavile ke manje akasekho umuntu ozothi shesha king ngoba angitatazeliswa because into engizoyikhuluma la into engizokhuluma nabantu abahlakaniphile njengoba ngizokhuluma la ngizokhuluma nabantu baba abakuma level ahlukahlukene ngokwepolitiki abanye bayiyele ngisho esikoleni abanye banehlobo zabo izadlo lemhlabeni ngenxa yepolitiki so awukwazi ukutatazela uzothinta itopic esensitive abanye baziportray abona ukuthi bayilento kanti ekugcineni bayilenye into. So this is a very sensitive and emotional topic that I'm about to touch right now. So awukwazi ukuthi angitatazele entweni ekayi ipolitiki noma le topic namhlanje into engizothi ngiyikhuluma babe beanalyze abanye ngokwe level yabo. So awukwazi ukungitatazelisa shaya ngathi awuboni ukuthi ngi-live mase ngiqedile ngizo-uploada mina just for you then uzobe usuyayibona ke nalabo basemsebenzini abangayiboni. Ake ngiphindele ngaqala khona ngikhuluma ngathi ngiqala ngikhuluma ngobaba uJJ Zuma kusukela kudala before kuze kuvele iMK bengilongo babaza amandla akhe mina. Why bengibabaza amandla akhe? Uyabona ngoba lento yokuba nepower at level 7 ayikho normal. Ayikho normal guys. I wish ukuthi la ukhona you can understand me. Kufana noma unedlozi eliphezulu ekhaya. Usuke liphezulu idlozi lakho. Wonke umuntu unalo idlozi. Kodwa kuyenzeka ukuthi elakho libe phezulu kunabanye. Usuke ungeke uzube normal njengabanye. Okusho ukuthi abantu abanedlozi elinormal kumele baku-understand wena onedlozi eliphezulu bakwazi uku-accommodate because kuyenzeka ugcine uyinhlanhla kulomndeni ngoba liphezulu idlozi lakho kuyenzeka li-alert kuyenzeka ligcine likwazi ukubona into engakenzeki into ezokwenzeka ngoba liphezulu lakho idlozi kuyenzeka ukwazi ukuphupha into bese uba nenhlanhla yokuthi mawusuphuphile uphinde futhi wena yourself ukwazi uku-interpret iphupho lakho nokulindela ukuthi kuzokwenzakalani. Kanti khona umuntu okwazi ukuphupha into enamandla kodwa ngebhadi lakhe
bese ebuza umuntu small mind noma abuza umuntu omncane ngokwepower kodwa oziportray ngathi uyazi bese yakudukisa umuntu. Abantu bayadukiswa ngamaphupho abo. Ingakho kubalekile ukuthi mina myself ngihlale ngibuye ngiwachaza amaphupho. Yabo. So ke into engifuna ukusho manje ukuthi ke njengoba ngangikade ngilongo wababazile amandla kaMsholozi. Kuthe noma sekubakhona iMK ngaqhubeka futhi ngababaza. Amanye amandla engangilongo wababazile amandla kaMalema nizongikhumbula. Ngisho ngithi makhulu. Ngiyababona. Bakhona ke nabanye abaseceleni bengilungu wababazile amandla abo. Ngaphinda futhi ngababaza amandla ANC as an organization ke manje. Ngathi ANC as an organization inamandla. Babalalela. Ungayiplanela uqede ANC. Bese kusala ukuthi lamandla awo anayo kunzima ukwathatha. Ungadila nabantu abakwi-organization kodwa ukudila ne-spirituality se-ANC ayona into engaqhamuka umuntu la TikTok nala ku Facebook nala YouTube akhulume mase kuthiwa amandla ANC asephelile. Mhlawumbe angiunderstandise ukuthi amandla into esebenza kanjani amandla. Uma kuthiwa unamandla izinto zakho mase zenzeka usuphelelwe ukuthi yini ozoyenza next because sewunkankiwe. Amandla as demonstrator wona itself. Ingakho nangesikhathi even from the Bible uJesu Kristu sebembethelile. Amandla kaJesu as demonstrator wona. Sekudabuka ikhethini sekuqhamuka imbane sekwenza yonke into sekuthiwa ungcwatshiwe uJesu akekho. Amandla suke sezidemonstrate. Amandla analento yokuzidemonstrator uma ngabe esevalelwe khoneni. Namandla futhi kaMsholozi uzokhumbula ezidemonstrator ngangilongishilo kodwa mina ngithi amandla kaMsholozi akwazi ukwenza noma yini. Khona la ngasho khona nje ngathi awasekho la eNingizimu Afrika asesezweni ngaphandle lapha eRussia. Yabo ngoba ngangibona ukuthi hayi abuya abadeke ayeRussia makuthiwa kushubela ayasuka eRussia abuye ngabotha no amandla kaMsholozi neRussia khona amandla seRussia yamthanda uMsholozi. Ngangibuka le nto mina ngokwamandla hayi ngokwabantu. La as demonstrator khona amandla kaMsholozi ingesikhathi kuthi uyaboshwa esekwenze konke yena naye wazi waphelelwa ukuthi what is next. Wagcina iphuma iconvoy yakhe iyejele. Okuya kwakhe lapha kuthi uyoboshwa kwenzeka i-demonstration la eyayikade ingasacontrol uyena isizicontrola yona le yake ye-unrest. Amandla into enjalo ngasho futhi ngathi kusazokwenzeka noma yini uma bengabe belokhu bemchukuluza hayi ukuthi into ayiplana yena athi ngizokwenza kanje ngizokwenza unrest ihambe akakwazi ukuyiplan into engaphezulu kwakhe leyo umehluko amandla athathe kuyena kwaphinde kwasha amaparlamente kwenzeka izinto enjalo kwenze yabo ubeke bathi bayaqala bayamthinta uma sebethi bafuna ukumgojela amandla ayazidemonstrator kuwona. Angazi noma uzokwazi ukuyiunderstand mfethu le ndaba le makuthiwa umuntu unamandla. Uma kuthiwa unamandla kushiya ukuthi ingoba ukhuluma kakhulu noma ulwa kakhulu isho ukuthi unepower yokwazi ukuthula bese amandla eyazidemonstrate. So ke what I'm saying that now ukuthi even the ANC itself njengoba ngithi mina inamandla uma ngabe abaholi beANC bengafunda ukuthula ngoba bona hayi bonke kodwa inqwaba yabo abanawo amandla bangene ekhundleni ngokuthi woza nawe siyakuthanda wena bambalana ubekwa yilo semandleni yabo ubeka nosemandleni bese beba ne-smooth talk abaholi bakhona bengabe kufanele ama-funds and staff bese beyakwazi ukuthola inyuko yabo. Kodwa deep down uma ngase abaholi be-ANC bakwazi ukuthula baphusha umzabalazo bathi babengena kubantu bangakhulumi ngo-JG Zuma bangakhulumi nge-MK bangakhulumi nge-EFF bangakhulumi ngenkatha bathi nje viva ANC viva the spirit bakufake lokho bathi viva the spirit of Oliver Tambo viva the spirit of Moses Mabhida viva the spirit of Chris Hani viva basinyuse ispirit uma bethi the spirit
bese bememeza lo muntu khona abayenzayo ke lapha. Khona abayenzayo ke lapha. Utshaba yimo King Backup. If you don't get it, bro, just forget about it. Mnganami, you are not the match. Yabo. So that is why ngithi uma ngabe bengavala umlomo bese bona bebefika kubantu bafike bavusa ama spirit. And ukhumbule mabevusa ama spirit umkhonto wabo bawubambana bathi viva the spirit of Oliver Tambo, viva the spirit of Christian, viva the spirit of John Dubela, viva. Uyabona bawubambana umkhonto wabo bese kuthi MK yo iMK mayithi viva comrade Jacob Zuma umkhonto walo funa ubambe la beke yaqala iMK yathi viva the spirit of banban yawubamba la umkhonto sekuyi ANC ke leyo ngoba owe ANC umkhonto la beke bathi viva comrade banban, viva banban, viva. Yabona sebe ubamba la umkhonto. And njengamanje MK mayinyusa ama spirit azokwazi ukuresponda bengabe bewanyusa iwona nawe ANC o Christian iwona nawe ike ngibabale bonke baningi kakhulu iwona laba azonyuka omcenge kodwa umkhonto wabo la kodwa umi MK ivivisa wawo izovivisa mapha we MK because mhlambe MK iqalile nje mhlambe kusashona abantu abawu4 mangaphosisi and imayivivisa funa ngoba umkhonto la funa yithi viva comrade weMK emlazi, viva comrade eMpumalanga, viva ushiwe laba sedlulile. Bona ke okwamanje basanamandla uma bezothi viva Jacob Zuma, viva and bayikhombe la ngoba ula umkhonto ngoba lento ethiwa kanje umkhonto lothiwa kanje. We madoda ikhama kuphaka isho ukuthini ke lona uma beke bawuthatha umkhonto bawubeka la bayini labo bantu bawubeka la automatically kuthinteka ama spirit eANC. Uma iEFF yawuthatha umkhonto yawubeka la automatically kuthinteka ama spirit eANC. Ingakho uma uthi uyayizwa ilanguage kaMalema kuyasho ukuthi uyindodana esuke lapha kweANC noma ekhuluma. Uyindodana esuka lapha kweANC eyaziyo impi eyilwayo. Impi kaMalema iclear. Impi kaMalema iclear. Impi kaMalema ngenhlanhla ngoba unepower eqondene naye as uMalema. Iclear impi yakhe unepower. Ipower kaMalema inkulu idlula iqembu iEFF. Ipower yeANC inkulu idlula abaholi beANC. Tshala yimi looking back. Mawunyanya futhi fuck off. Iyoba nini namandla ipower kaMalema. I mean ipower yeEFF iyoba namandla mzwane kwachitheka igazi likaMalema uma nelabaholi kwafika isikhathi badlule emhlabeni bese kuthi abalandelayo bese bethi viva comrade Malema, viva kobe kuvuka lona with the support yakubani yaku ANC. uMalema naye unaso spirit salapha kuANC. Angazi manje ngizwa ndani khona madoda. Ngifuna ukuyixoxa lento kahle ngoba angitatazeli ngizokhuluma ngayo namhlanje. So njengoba ke uMalema imission yakhe. Imission kaMalema nje isimple. Into ayifunayo, yes ukhathalele abantu. Kodwa abantu abakhathalele abantu baseningizimu Afrika nabaseAfrika. Into ayifunayo nje yena iphupho lakhe ukuthi ngempela awubuye umhlaba kubantu. Uyabona ke leyo ke uyilwa honest nangokuthembeka kuyona. Khona umuntu okwazi ukuyilwa into ngoba ebona ukuthi iyamsebenzela luya yabo and iconcept right ukuthi abantu bayi understand but deep down akayifeel kayishoyo. So kuleyo mhlaba iEFF iclear ngaleyo mandate yayo and ifuna ngempela futhi the day kuthiwa naku umhlaba ubuyela kubantu iEFF kuyoba inqobile. Yindaba ifune umhlaba ubuyele kubantu yingoba vele nama comrade adlula emhlabeni abantu abamnyama babe ufuna umhlaba ukuthi ubuyele kubantu abamnyama.
bayafuna ukuyiqhenya bebona abantu abamnyama bebumbene bebona umhlaba owabantu because lempi yabantu nabamhlophe ayiqani namhlanje kade yabakhona and imbe ngekushiya ukuthi ngelinye ilanga ixazululekile leyo ngeke zixazululeke ngoba yindaba kunegazi eliningi elachitheka kufana nomuntu bengabe abulala ubaba wakho alikho ilanga ngathi usumqolelile ngalo kodwa ungahleka naye ungadla naye kodwa hayi ukuthi ukhohliwe makuthiwa umuntu wabulala ubaba wakho umuntu wabulala izingane zakini umuntu wabulala abafowenu ngeke umxolele leyo muntu mfethu fanele kufakela noma ungafuni ungizwa futhi power ukuthi uyimpatha nje leyo kuzala so nala ka politics kunjalo abantu abamnyama ngokwe democracy abasayenzi impi kodwa ngokwe-vote bayazi ukuthi sisukaphi ngeke kubadidisela bayazi sisukaphi so ngithale ngiyichaze kanjalo so uma ngabe isiya kubantu manje ngithenga ukukhuluma ngoMalema noRamaphosa noJJ Zuma ngicela ukungena kuleyo ke manje because ngijahe yona kahle uMalema into ayifunayo ufuna kube uyena ongamele iANC in fact ngibeke ngokwafihla ngithi uyafisa ukuba president ngelinye ilanga ANC bengaphansi kwakhe IFP ngaphansi kwakhe DA abu number 1 uyakufisa lokho umehluko akakatazeleli kodwa uyakufisa noma yini ekhombisa ukuthi ngaphazamisa uMalema kwinhloso anayo yokuba upresident ngelinye ilanga ngekazayivume lonto uma ngabe uMalema umbona elwa neANC cha hayi ngoba elwa neANC nani wenza indlela ipolitiki ayidlala ngayo but ababona izitha udlala ipolitiki ukuze abasabotage akwazi ukuba ngaphezulu ngokunjalo futhi mawubona omunye weANC elwa noMalema naye uyalwa ukuthi boyene ephezulu ngokunjalo mawubona weMK naye elwa naye uyalwa ukuthi abe phezulu kodwa ekugcineni kudlalwa ini la kudlalwa ipolitiki so nansi la ngithanda khona la ivuthwe khona ke la uyabona ke bengabe uMalema elwa neANC kwi-ANC uMalema ngoba unepower ngithi uyabaza abantu abayingozi kwi-ANC umuntu oyingozi uMalema ukuthi noma kuse parliament kodwa asho ukuthi uyangithwalisa umzima lo uJacob Zuma esakwi-ANC uyena waye ispirit saJacob Zuma nepower iyayikwazi ukumthwalisa umzima uMalema yingakho uMalema wayelwe ngathi uyahlanya kwakungalo uMalema as a person kwakulwa ispirit esikuMalema sihlangene nani namanye ama spirit ayevukela umsholozi esayidini la wayelwa engathi uyahlanya and elwa impi eyingozi because at some stage uMalema khona la ngasalanga nalutho ngenxa yempi yakhe nempi ayebhekene nayo nabantu abaku-ANC ngesikhathi sikaMsholozi wangasala nalutho uMalema and leyo nto leyo ngoba ipolitiki kungashabe ngathi idlulile but deep down ipower kaMalema isoze ayikhohlwa leyo nto between uJacob Zuma noRamaphosa ngaphandle kokudlala upolitiki ispirit saMalema sincamela bani kulabantu bethu sincamela uRamaphosa Jacob Zuma between EFF neANC sithanda bani sheya ukudlala ipolitiki sithanda bani between EFF neANC Jacob Zuma sithanda iANC kodwa inkinga ekwi-ANC abaholi abakhona uyayizwa indaba Jacob Zuma spirit sithanda iANC inkinga ekwi-ANC abaholi abakhona uma ke uhlakaniphile uma udila nomuntu not all the cases la umqonda khona ngqo ubuye uhambe bizombe mawufuna ukushaya isithi uhambe kanje kuthiwa ayilungile nange ebheka le kanti uyabuya thiwe nange sedlule ebheka le kanti uyabuya manje ingqinamba yephaba kaMalema iyakwazi ukubona iyabona alright ke asithi nakho manje kiwa kwi-coalition uma ziya kwi-coalition uJacob Zuma angafuna ukuhlangana noMalema ukuze kuqetulwe bani uRamaphosa necabinet yakhe
bese kwenzakala bese kuyathathwa bese kuthi laba bezosubmita. Kodwa ingqinamba uma ngathiwa uJacob Zuma bene EFF baya kwi-coalition, ingqinamba yinkunzi zombili lezi. Andiyinkunzi zombili lezi ezigadlanile. Umalema ugadlile Jacob Zuma wasala nenxeba. Uzokhumbula eziphuma eParliament uJacob Zuma ephuma ekhishwa kwinhlangano abantu ababefaka umkhonto ngqongqo uJacob Zuma kwakuyibona umalema. And ukuthi kufakwe ukushisa abe-ANC bajoyina late ukuthi bathi nathi sesiya baqale bamdefenda umsholozi bemdefenda kumalema okusho ukuthi umalema ulifakile inxeba kunenxeba eliformer president elafaka umalema mawunyaka fokof. And leso silonda leso ingadlala politics but deep down ngeke, because at some stage mangibheka inhliziyo kaZuma hayi power, inhliziyo kaZuma imkhonzile umalema ngoba ithi umfana ohlakaniphile, kodwa ipower kaJacob Zuma ithi hayi lo kodwa wasifaka inxeba. Kuyenzeka nawe uthanda indoda kanti idlozi lakho alifuni le ndoda, wena ngokwenhliziyo uyayithanda le ndoda kanti idlozi alifuni lize lixoshe yona idlozi indoda yakho noma unkosikazi wakho noma intombi yakho, uphinde mase xoshiwe ulokuyilandela wena kanti ixoshwa idlozi. Ifana nalempi yepolitiki ke la, ipower kaJacob Zuma ayihambisani nomalema, wafaka inxeba kuyona. And umalema ipower kamalema iyakubona lokho, kodwa inhliziyo kaJacob Zuma iyamthanda umalema. Inhliziyo kamalema in a soft spot ngoJacob Zuma, kodwa ipower kamalema incamela uRamaphosa kunoJacob Zuma. Power ke manje sikhuluma ngepower la, incamela uRamaphosa kunoJacob Zuma. Yindaba incamela uRamaphosa kunoJacob Zuma angicaciseke leyo, ingoba uma kuthiwa nakho baya kwi-coalition bobabili iMK neEFF ziyinkunzi zombili lezi. Njengoba ziyinkunzi zombili kusazomele futhi zenzeni ziphinde idudulane ke la manje ngaphakathi ke manje zizadudulana, and mayidudulana kuzovuka lezi yalonde indala. Wake wabuyelana nomuntu obesefelile wathi sengiyakubuyisa, nithi manixabana usumbuyisile bese kuvuka ukuthi phela wena wake wafeba, phela wena wake wangithengela abantu, wena wake wafuna ukungibulala. Uma ke bahlangana labo ngeke bakwazi ukuthobelana laba, ngeke. Kanti uma ngabe umalema eya kwi-ANC, i-ANC lapha vele lapha ulokhuzana uRamaphosa yena usebenza ngomunye ulayini, akekho kule cycle yalaba ngokwespirituality, usebenza ngespirituality ngendlela yakhe futhi usezoyiphumela yena. Akanalo nje iphupho lokuthi usazohlala for the next 2 years usazoziphumela yena. Vele yena uzoziphumela yena, kuclear lokho. Okusho ukuthi makusuka laba beza ngapha, into yokuqala makuthuma lemuza ngapha kuzobe ngathi uyazwana noRamaphosa, kodwa uzokwazi ukumphusha futhi bese yaphuma bese yasala kwenzeka inhloso zakhe ngoba unenhloso naye afuna zenzeke. Kanti bengabeza ngapha kwi-MK kunzima kakhulu ukududula uJacob Zuma kwi-MK. Inamandla phela ikehla lapho madoda, we kunzima kakhulu ukulidudula. Nangale kwi-EFF kunzima futhi ukududula umalema. Okusho ukuthi lezi inkunzi nje waphela uJacob Zuma ngasho ngathi akakazukufa, ngangakusho lokho kunye ivideo yami ngathi akakazukufa, kodwa kusho ingqinamba ngeke zibe khona. So uyazibona lezi inkunzi lezi, because nawe emqondweni wakhe umajini kuthi uyaphuma umalema kwi-EFF next year. Mangena Jacob Zuma futhi manje MK awumajini kuthi Jacob Zuma kasekho emva kwe-MK. Ngiyabezwa abantu beJacob Zuma mdala washacima kwavuthe baba kwipolitiki baba kusebenza ukudala, kusebenza lento baba ingqondo, kusebenza spiritual power, akusebenza ukudala. Ke ngibabona abantu bethi umdala ubani? Umdala wazini ngepower khona ngobudala nje wena. Ngoba kusebenza ipower, kusebenza amandla, and amandla ayifunela wona abantu abazosubmit to lawo mandla lawo. Bayifunela wona. So ingakho ngisho ngithi engase ningizwe kahle, ngeke nitatazele, and alikhi ilanga la khona uJacob Zuma eyethu fokofo Christian fokofo, athi fokofo John Dube la ngalibalele fokofo, athi fokofo Complete Mxenge fokofo,
athi fokofo Nelson Mandela fokofo athi ngeke akusho lokho ohlala enza kanje enyuthi spirit sawo kanje to aviva spirit of comrade banibani. And ngiyacela futhi noma inini mawuvivisa amaqhawe ashona qala ngegama elithi spirit, ungaveli uthi viva comrade Christian viva, ungayenzi lonto. What is viva? The spirit of comrade Christian viva, bese uyibamba lana kumkhondo, ubamba la kumkhondo qala ngegama elithi spirit ngoba usukuvusa spirit uzoyibona into ezozela kubantu bavele ivele ingenele yona lento le ingenele yona. Yazi ukuthi labe khona abantu ungangibuza noma ngayiphi indlela ukhumbule angilandi from the level ukutshela yona, ngitshela ukuthi ngelinye ilanga mawuzwa uMalema kungathi une soft spot ngeANC ungathuki, mawuzwa uJacob Zuma engathi une soft spot ngeANC ungathuki, kufuneka namaqhawe lawo afa ebulawa ubandlululo alapha kweANC enamandla sinamandla spirit seANC sikwazi ngisho kuyivuselela sona itself esinamandla. Angifuni vele ngiyabona mina ukuthi into edida abantu bafuna ukuhlukanisa phakathi kwe-individual bese bezoyihlukanisa neparty noma ne-organization noma ne-spirituality salapho. Okwamanje iANC kuzona zonke inhlangano ihamba phambili nge-spirituality. I-spirituality i-spirit se-ANC sinje singakwazi ukuthi ngolast minute sekuyovota uphume nje kungezorojwa, hayi vele lobhani izoba khona this time khulileka gcwala kufakela, kodwa kungezorojwa uphume uthi ngiyovotela inkatha, uthi mawusuwedwa kuvele kuvuka enye into kuwena ugcina uyifaka kuANC uthi hey sengiyenza nje ngoba vele kwafoba abala, sengiyenza ngoba ayibona basikhipha kubandlululo, sengiyenza ngoba into enjalo. Kufana noma uthi uthinta uJacob Zuma usupportwa yilama spirit laba maningi kakhulu. Ngiyacela abantu bangadlaleli kuJacob Zuma futhi bangadlaleli kweANC, kodwa ke ningayikhulumela ke ngabaholi yabo futhi etheya ngokwami nje ngaba kudlalelwa kubaholi, ngaba udlaleli futhi ungadlaleli nje kuJulius Malema. Ingakho nje ngangithi mangibona abantu bezodlalela kuyena ngisho ngithi awu bandla shame yabo. Futhi lo muntu ekuthiwa ubaba lapha uSi Ramaphosa ngokomqondo naye nangokwestrategy esamisana naye uhlakaniphe kakhulu, ungamzeli ngobuso uRamaphosa, ungamzeli ngobuso ungamzeli ngobuso ingangithi mina noma kuthiwa ukuphi la ukhona noma kuthiwa ukuphi la ukhona ngiyakutshela as long as ngisakhona mina ngize ngicheme ngizisho lezi indaba ngoba angifuni ngelinye ilanga makubonakala iANC neMK isebenzisana isingena phakathi isho iANC ithi ngosasane neMK sebesebenzisana. Angifuni abantu balwe nomsholozi ngoba ngiyoyibuyisa le video. Uma futhi iEFF kubonakala isebenzisana neANC angifuni abantu balwe noMalema. Ulana kulawula ama spirit mase kuyojonja intambo. Isicefu ukuthi kubantu khona into ekumele uyisho kubantu khona into ekumele uyisho kubantu. Manje kunzima ukuchazela abantu ngespirituality because abanye ngeke ba understand. Ingakho ufuna ubatshela into abafuna ukizwa ukuthi ngizokwenza u1 ngenza u2 ngenza u3 ngenza u4 nento okwazi kahle ngeke uzuyenze, ufuna ukuyisho yonke leyo nto leyo yabo. Nento okwazi kahle ukuthi ngokwelokhuzana ngokwe system yepolitiki yana eSouth Africa noma ngokwe system nje yana eSouth Africa ayikuvumi lokho, kodwa bathembisa abantu because uyidlala ipolitiki and ngima ukhulumile futhi wangasayina phansi
into engathi shunga impela ke leyo mawukhuluma ngomlomo ngasho noma yini as long as mangabe nje ungalwi futhi ungabhebhezeli udlami kodwa umuntu ungamthembisa ngisho ukuthi ngizonithengela amabhanoyi nonke umehluko lapho sengaqhamuka ama opposition party kuthi uzoyithatha lapha imali yokuthenga amabhanoyi kodwa ukushilo wena ngeke uboshwe ukuthi hayi uthembisa abantu amabhanoyi nje lona bengabe wina ukhetha hayi usho noma yini njengamanje amaqembu asesigabeni sokusho noma yini ukuzama untshontsha inhliziyo zabantu so noma becomment laba bama influencers amaqembu nalaba ne access social media abangakhulumi engathi iqembu abalikhulumayo abalikhulumelayo engathi ngampela ilona lu number 111 ekugcineni kudlalwa ipolitiki and ipolitiki mayidlalwa idlaleka lize nibone nani ukuthi hayisaxhaphazeka kodwa ekugcineni nisuke nizo understandiswa hayi ungasheshi libe nezitha zamaqembu uma unesitha iba nesitha nomuntu ungcono ungabi nesitha neorganization noma neqembu ungabi nesitha ungathi mawuyi MK uyithuke iANC kakhulu ngoba ngelinye ilanga uzovuka seni coalition neANC uzothi ngelinye ilanga uzovuka iMK sekuyiANC ngelinye ilanga uzovuka iMK sekuyinto eyodwa neEFF ngelinye ilanga ungavuka iMK sekuthiwa iyinto eyodwa nenkatha uzothini lapho ningathuki inhlangano ongcono thukana umholi wayo ongcono uma ukuthi ndam-undermine hayi inhlangano ngoba kwinhlangano kusangenzeka noma yini kusangashuma kusangenzeka noma yini kumhlungu umuntu kade eyithuka iANC ethi hawa yikho iANC ake kusasa yavuka useyicoalition na and abantu bavele bazibone beqhaphazekile ukuthi awu kanjani futhi kade kuthiwa wrong it's because akulandelwa inhlangano kulandelwa ispirituality sayo so okwamanje ispirituality seANC uyathanda uthandi isona esinamandla uma understand spirituality uzongizwa mina ANC nje inamadlozi ayo athuli and lawo madlozi ANC ayamthanda uJacob Zuma omunye wawo iwona mlwelayo ngakutshela nje mina uma sikhuluma ngeEFF ezinhlangano ayamnawo amadlozi manje understand amadlozi awasifokhona isame nje ngopresident uComrade Malema futhi naye ume ngoba la ANC khona amthandayo khona ama-comrade alale ANC amthandayo mangenze isibonelo nje uwini Madikizela Mandela uyamthanda lokhuzana hayi yena kuphela even spirit sokhrisani siyamthanda uMalema siyamthanda bambiza ngengane yabo even ispirit yangazi ukuchaza yini lezi zinto ingakho noma umbona ekhuluma esebiza iqhubulo ubiza iqhubulo lezi ezayisetshenziswa ama-comrade alale ANC but mangabe small mind you are not going to get me benginikhombisa makuthiwa nguking makuthiwa nginamandla khulunywa ngami umuza kumina la uzofuna isupport okwami ukuthi ngenze sure ukuthi ngiyalign nespirituality mawipolitician nje mina ngizoalana nespirit esamsana naleyo nhlangano leyo ingakho usuke sizonqoba makufuna umuntu epolitiki bafika politicians la ngwa-align ngiwatshela ukuthi ngizobanje amakhulu mehlo ngeke ngize ngiwaveze mina ngibavezile abantu ayafika amakhulu nje anginike futhi imali kodwa likhili la ngothiwa ngiyawaveza khona ngoba yinda kusebenzeka kamnandi kulezi zinto mawungezomveza umuntu ingakho noma nama-event ongigada angishuthi kusebenza kamnandi mawungezomveza umuntu ngoba usuke ulwa nani wena usuke ungasebenzisi yena ukuyimaketha wena kodwa usuke usebenzisa wena ukusiza yena usebenzisa nespirituality sakhe ukuthi asimbuke simlekelele ingakho mangikhuluma nabantu ngithi ngibamele ngiyaye ngikhulume ngamadlozi abo abantu ongigada ngikhuluma ngani ngikhuluma ngamadlozi abo ngoba kumele kuvuke wona asaphathe umuntu mawungabelieveli kwi-spirituality sakho baba you are nothing but trouble believe me or not ngithi mina ngisho la ukhona yabona mangathiwa mina awube impukane nje ukubona ungathi indaba ngakho izinto esezingeni kangaka izindle esezingeni ngisho le damini ngakho izindle esezingeni it's because of abantu abafika nama spirit
asezingeni noma ungakabi namali kodwa ispirit sakho once weza kumina ngiyabona ukuthi oh sisezingeni ingakho sikulethile ngoba kumina uyizeli ngokusa kwakho ulethwa ispirit sakho esifuna isupport kwipower esesiyibonile kumina sibonile kumina so nje ngithi ngiyibeka kanjalo ukuthi ke idididi ke nabantu ababa small mind bathini kanjani ngokwe level yakhe shem hayi okwakhe lo kade ngibuka nje ku TikTok khona impela nje sebezenza inkunzi zama content when it comes to the politics ithi awubheke lenyoni ayazi fokhona iyakhuluma nje umsebenzi wayo nje ukuxeka lokho 100% kanti lento icycle baba icycle EFF ingane ANC bayathanda noma bathandi ngokwasemhlabeni nokwasezulwini kodwa ingane le esiyiphuma umuzi wayo and esupport wayo uZuma uyingane ye-ANC uyingane le inkosana engeke kuvunyelwe iphuma umuzi wayo kanjani cwana ngakufakela uyingane inkosana okuthi mawuxabane nobhuti omdala akusho ukuthi kuphuma umuzi wakho kusho ukuthi bonisanani ngoba wena ufuna ungaphumi la bonisanani ukuthi nizokwenza kanjani ukuthi ingafi lento ihlukaniswa kanjalo kodwa uMalema uyingane kodwa incane kodwa enamandla ayiphuma umuzi wayo ukuze ingashayisani nobhuti omdala la uba ubhuti omdala umsholozi ngiyizwa ngithi iANC nje nabaholi bayo abanye abakhoza ukukhuluma ayisebenzi ngokukhuluma lento ngeke isebenze nenkantolo lento izosebenza ukuthi bathule baphushe umzabalaza abanyusa ama spirit niyongibonga late mawunenkinga uze kumina ngizofika ukusiza ngikualign kahle mina thank you so much bye bye inamba yami 0798130260 uyangi WhatsApp kugudi mawuzobhala mawubhala kugudi because ngikwazi ukufunda noma yinini bhala WhatsApp nje ngishilo futhi ngathi mina mawufuna usizo kumina udinga makhanda sekuhlukene kabili mawufika ku Rocky Ridge 44 Rocky Ridge ngizokunika makhanda kodwa ngizokutshela ukuthi wenziwa kanje okwenza kanje njwa kade sivele senza abantu abafanele kade ngibuka nje abantu bencoma mawubuka nje post engiyifake before live wami lapha ku Facebook page King Bhakanzama uzoyibona bencoma ukuthi baqede ngawo basebenza edamini into zabo zaba kanjani uma nawe ufuna ukuthintwa yezami izandla ngiyokusebenza mina myself ngendlela yami u10,000 lapha edamini 10,000 lapho uzwe kahle hayi ukuthi khona ukuhlola ingoba ngiyakokusebenza uyabo uma uthi ufuna ukuhlola uqonda ukuthi angingene isigodlweni ngikuchecke nangaphansi konyawo iseceleni ke leyo mawufuna ungifonela 0798130260 kodwa I prefer ukusenda uWhatsApp eUK umakhanda uyatholakala eUK mawuqeda ukuthola nje umakhanda eUK ungifonele mawufuna futhi use-UK noma useduze ne-UK ungitshele ngizokuthumelela khona e-UK officeini lami lise-UK ngizobe ngikhona nje before kuphela unyaka nge-officeini lami e-UK ngizobatshela abantu mase ngisehhovisi lapha e-UK ngiyakhona e-UK abangilindi nje abantu bakhona ngiyes kodwa mawufuna makhanda ngoba nami kuzongijabulisa baningi abantu e-UK manje kuyongijabulisa ukufika nawe usunawo makhanda ose-UK noma oseduzane usengiza ngiyazi ukuthi ngiza kunini thank you so much bye bye